John chapter 4, verse 10 from verse 28. But mhlawumbe before afunde verse 28 usithe ngiyacela nje ukuthi nginikeze background emfishane ngale ndaba. Ngiyazi ukuthi siyayazi sonke le ndaba yalo wesifazane waseSamaria. Amen bazalwane. Le ndaba cishe sonke ukuyifunda kwethu nangendlela esikhule ngayo, sikhule sayifunda sayifundiswa sangabheka kulezinto uJesu uyizona ezenza ukuthi asixoxele le ndaba. Nikhona bazalwane? Ngiyazi ukuthi abantu abaningi uma bekhuluma ngale ndaba yalo wesifazane waseSamaria babheka kakhulu indaba yokuthi lo wesifazane wayenamadoda amaningi. Angithi bazalwane? Uzomshumayela impela ehleli lapho ukuthi lo wesifazane wazi wathi uJesu nayo le onayo akusiyona yakho, wayenamadoda amaningi lo wesifazane. Inhloso kaJesu bazalwane kwangeyona indaba yoku-expose lo wesifazane. Nikhona bazalwane? uJesu akayena umuntu othanda uku-expose abantu. Lithi iBhayibheli kwakuswelekile ukuthi uJesu adabule eSamaria. And ukungena kaJesu eSamaria kusinikeza ngokupheleleyo ukuthi impela kwakuphoqelekile ukuthi angene noma adabule eSamaria. Ngesizathu sokuthi siyayazi indaba yamaSamaria namaJuda, and siyayazi indaba yempi noma ukungezwani phakathi kwamaSamaria namaJuda. Futhi siyayazi ukuthi isukaphi, yasuswa yini from the Old Testament. And ngesikhathi uJesu kufanele ukuthi aye on the other side, kodwa kwaphoqa ukuthi akadabule kule ndawo engafunakala ukuthi adabule kuyo. iBhayibheli lithi kwakuswelekile ukuthi uJesu adabule eSamaria, okusinikeza indaba yokuthi uJesu wayenayo this divine appointment nalo wesifazane waseSamaria. Sanibonani bazalwane? As much as isimo sasingamvumeli uJesu ukuthi adlule khona eSamaria, kodwa ngenxa yale appointment ayenayo nalo wesifazane, naye lo wesifazane owayengazi ukuthi uzohlangana noJesu, kwaphoqa ukuthi uJesu ahlukane noma adele wonke amasiko nemithetho ebekiwe ukuthi bangadlelani namaSamaria, adlule khona. Lithi iBhayibheli uma wafika uJesu wathuma abafundi bakhe ukuthi abayothenga ukudla. Lithi iBhayibheli ngesikhathi abafundi besayothenga ukudla, kwaqhamuka lo wesifazane weza kulomthombo uJesu ayekuwo. Lithi iBhayibheli uma efika lo wesifazane emthonjeni, wafika uJesu wacela kuye amanzi. Uthi uJesu ngiphuzise. Uthi lo wesifazane angikwazi ukuphuzisa ngoba nawe uyazi ukuthi amaSamaria awadlelani namaJuda. Simuza uJesu ethi ukuba bewazi ngawe ucele kimi ukuthi ngikuphuzise, ngoba ophuza lamanzi uyobuye ome, kodwa ophuza lawa mina ngamnikeza wona akasophinde ome naphakade. Hallelujah. Uthi uJesu kube bewazi, okusho ukuthi lo wesifazane ubengenayo idea ukuthi ubani lo akhuluma naye. Uthi uJesu kube bewazi uyocela wona elithi iBhayibheli asophinde some naphakade. Ingakho ubona umuntu mhla umuntu ehlukane noJesu uhlangana naye esephethe amabhodlelana. Waye esephethe amabhodlelana uyeka amanzi. Hallelujah. Othi mawusuphuze wona waphinde wome, wathatha amanzi. Othi mawuphuze wona uphinde wome. Lithi iBhayibheli uJesu mayekhuluma nalo sifazane, uthi uJesu kulo sifazane
isikhathi siyeza futhi sesifikile. Haleluya. Uthi uJesu isikhathi siyeza futhi sesifikile. Ngoba ngiyayithanda indaba kaJesu. uJesu ubekhuluma ngo into. Uthi lesi sikhathi yisikhathi abantu abangasazoya kule ntaba ethize ukuyokhuluma noNkulunkulu. Kodwa abantu sebezoba naye uNkulunkulu kubo. Ukhuluma uJesu nalowo wesifazane still akanayo idea ukuthi ukhuluma noNkulunkulu uqobo. Lo wesifazane uthembele emthombo. Lo wesifazane uthembele intaba. Kodwa uJesu mayekhuluma uthi mina ngikhuluma indaba kaNkulunkulu ozosebenza ngomoya. Ingakho lethi sikaNkulunkulu uthi Jesu kulo wesifazane uNkulunkulu ngomoya. Uthi abakhuleka kuye bamele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Ngoba masikhuleka kuye sisho inkondlo. Kodwa sikhuleka ngomoya. Haleluya. Uma sikhuleka kuye sisuke sineke sihaye inkondlo, kodwa sisuke sikhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. Lithi iBhayibheli uma bexoxa lo wesifazane uzwakala sethi engathi wena uKristu. Nikhona abazalwane? Uthi uJesu nginguye. Uthi uJesu mina lo Kristu elimlindile, mina lo Mesiya elimlindile. Lithi iBhayibheli lo wesifazane washiya phansi imbiza. Mayeshiya phansi imbiza wabuyela edolobheni langakubo. Wamemezela wathi ngimbonile ongitshele konke. Ingabe bengayena yini uKristu na? Uthi wozani nizobona lo ongitshele konke. Baye bathi kaBashumayeli even now ukwakhipha amadoda wayekwazi ukwakhipha. Ngoba wagijima wabiza amadoda othozani nimbone ongitshele konke. Aphuma amadoda amlandele sigcina sifocus entweni engeyona. Le uJesu axoxa le ndaba ngayo. Haleluya. Usethi-ke la uSithembile afunda khona. Funda Sithembile. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu, wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Kungebe nguye uKristu na? Baphuma emzini bezona. Kusenjalo abafundi bamncenga bathi, Rabi, idla. Kepha wathi kubo, nginokudla engikudlayo engingakwaziyo. Uma bebuya abafundi babuya baphethe ukudla lokho abathunyelwa. Awusangibonanga bazalwane? Babuya bathi Jesu nabo ukudla. Uthi Jesu kubona sengisothi. Lo Jesu kade bona isidingo sokuba ayothenga ukudla kulanjiwe sihamba nje silambile. Kodwa mayesenza umsebenzi kaNkulunkulu uthi usesuthi. Ayawuphinde lelo verse. Kepha wathi kubo, nginokudla engikudlayo engingakwaziyo. Bathi udleni. Uthi mina nginokudla engikudlayo engingakwazi. Wabazalwane ngicela ukumemezele mina ukuthi uma sikhuluma indaba kaKristu Jesu, masikhuluma indaba kaNkulunkulu kubantu siyasutha. Izinto ekade siyisidingo kuwe nezinto kade uyiswele, the moment utshela abantu ngoJesu ulanda abantu bayisa kuNkulunkulu uyaneliseka. Ingakho noma ngabe uyasebenza noma ngabe usebenzi, mawuswamukele lo Kristu Jesu inkosi nomsindisi, ungabe nankinga yokuthi umuntu uletha kuwe iCV ukuthi beka izandla ikhulekele iCV yakho uzathola umsebenzi. Ungasho ukuthi mina ngoba ngisebenza yenza umsebenzi
umsebenzi walo okubizile. Abanye abantu bayibukele phansi bebizwa uNkulunkulu. uNkulunkulu abenzisa izinto noma benze badeclare izinto nabo abayidingayo bengenazo mase beba namahloni kanti cha anginamahloni ngaleli ivangeli. Ngoba kwababhubhali kula kunezinto esizenzayo umuntu ocabanga ngendlela yenyama abone ukula lento esiyenzayo kanti thina mkhulu ngakithi kunalo sezweni. uJesu usivezele indaba ukuthi kuyenzeka ube nokudla okudlayo abantu abangakwazi. Kuyenzeka usuthiswa abantu bakubona umlomo omhlophe ubulawa indlala wena kodwa usuthi. Athi umhlabeleni senokuthula nokwenama empilweni yakho. Ingane zidlihunga kodwa uzwakala umuntu ethi senokuthula nokwenama empilweni yakho. Yini indaba mawusutholile yena ukunikeza kwenzisa izinto abantu abangayiqondi. Uthiwa Sithembile base bekhuluma bodwa abafundi bethi ukhona yini omlethele ukudla na? Ayiqondakala indaba yethu ngoba bamshiyela yedwa. Lithi babe the moment bethola ukuthi lo muntu usesuthi babuzana bodwa ukuthi ukhona yini omlethele ukudla na. uJesu wathi kubo ukudla kwami kungukwenza intando yomthetho. Ukudla kwami kungukwenza intando yalo omthumile. Bazalwane nabo ukudla ukwenza intando yalo omthumile, ukwenza intando kaNkulunkulu kukodwa ukudla. Kukodwa ukudla. Lithi iBhayibheli lingakhathazeki nokuthi niyodlala nophuzana. As long as nenza intando yakhe uyasutha mntaka baba. Uthiwa ngifeze umsebenzi wakhe. yes Lord. Anisho yini ukuthi izinyanga zisezile kufike ukuvuna na? Nathi indaba. Uthi uJesu nina uma nibuka nithi inyanga zo4 kufika isikhathi sokuvuna. Zo4 inyanga eyisele kufika isikhathi sokuvuna. Kusho uJesu uthi anisho yini ukuthi izinyanga zisezile kufike ukuvuna? Nansi indaba kaJesu ukusixoxela le ndaba. Hayi amadoda lawa amaningi. Nansi indaba kaJesu. Hayi umthinto makela nayi le ndaba. Nansi indaba. Ziba wrong nansi indaba. Uthi bekani ngithi kini phakamisani amehlo enu nibone ukuthi amasimu asemhlophe aselungele ukuvuna. bazalwane nangu uJesu uthi kusala 4 months ukuthi kuvune. Kodwa njengoba ninami nikhuluma nami bambalisi lami ake niphakamisa amehlo nibone amasimu ukuthi awasekho emhlophe aselungele ukuvuna. Ngezwi likaJesu amasimu aphenduka abemhlophe, amasimu abela. Haleluya. uJesu ekhulumile ngezwi lakhe kanti siwabona amasimu ehlaza. Awufanele bazalwane sibheke phansi noma sibhekela sikhuluma naye kodwa ngeke washo ngoba ushilo ngenhla kulo wesifazane ngathi isikhathi siyeza isikhathi sesifikile. uJesu uthatha isikhathi esizayo asengasifike manje. Angizwa bazalwane ngithi uJesu uyasithatha isikhathi esizayo asengasifike manje. Nesakho isikhathi esizayo angasenza sifike manje. Mhlawumbe kade uyibona uthola umsebenzi ngonyaka ozayo uqeda ukufunda ephela konyaka uthola umsebenzi ngonyaka ozayo uthi uJesu leso sikhathi singafika manje. Ungathi ufunda bese uthola umsebenzi manje. Indaba ukuthi khulume la uthi uJesu akephakamisa webazalwane ongazange azawaphakamisa amehlo kulaba
uwagcina amasimi eluhlaza engekho ready for ukuvuna. Kodwa ubambisi likaJesu uphakamisa abehlakhe avela abona ukuthi aseready for ukuvuna. Bazalwane, njengoba nihamba iy'nkonzo zantambama nehlane nyuka ntambama nithandaza umvuzo abuthe isithelo kube ngukuphila okuphakade ukuba ohlwanyelayo athokoze kanye novuna. hayi bazalwane, lithi iBhayibheli ovunayo uyamukeliswa umvuzo. Ngoba enye yama-problem zethu sigcina shala kodwa singafuni ukuvuna. Lezi zinto zenzayo zenzela inkosi athi engekho ngamalo langa la etshalwa khona avele kuthiwe woza wosovuna. Isikhathi siyeza, isikhathi asifikile. Lithi iBhayibheli kuyogcina kujabule ohlwanyelayo novunayo at the same time. Uyavuna ovunayo nohlwanyelayo bajabule kanye kanye. Ngoba inkinga lo uthi uyahlwanyela vele kuvuneke. Athi uyahlwanyela vele kuvuneke. Anikho bazalwane namhlanje. Athi uyatshala vele kuvuneke. Uthi useqoqweni kuyanikela. Uthi uphuma la vele kuvuneke. Njengoba niza njalo nizohlabelela ngipractice kuyavuma futhi. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo akawadla amandla abantu. Uma nize la nizokhuleka umkhuleko wenyanga nithi lo mkhuleko omama bahlala nabakhuleke bakhuleka niyatshala niyahlwanyela niyavuna futhi. Niza la nina hayi niyahlwanyela kodwa ihlwanyela kwenu kuyavuna futhi. Ngokuba kulokhu liqinisile izwi lokuthi omunye uyahlwanyela omunye uvuna. iBhayibheli mina ngangithumela ukuvuna. Kukhona abanye abatshalayo njengoba bebhizi betshe hayi bazalwane. Lithi iBhayibheli niyongena ezindlini. Lithi iBhayibheli tshala njengamanje lithi wena uyokhamba sekuvuna. Abazalwane ake sibe ne-mentality yokuvuna. Ake sibe ne-mentality yokuvuna. Ake sibe nengqondo yokuvuna. Ake sibe nengqondo yokuvuna. Ake sibe nengqondo yokuvuna. Usho uJesu, mina ngithuma ukuthi awiphinde le verse. Mina nganithumela ukuvuna lokho eningakusebenzanga. Ngithumela ukuthi nivune lokhu eningakusebenzayo bazalwane. Nithunyela ukuvuna lokhu eningakusebenzanga. Wena utshala endaweni e-right, uhlwanyela endaweni e-right, kodwa uyovuna lokhu ongakusebenzanga. Kanjani ngaye? Kanjani? Responsibility enkulu bazalwane ukulanda abantu sibayise kuKristu Jesu. Senzani siyavuna. Ngoba yena fanele vunile ngathi. Kungekho. Matthew chapter 6. Sithi kubafundi bakhe ukuvuna kukhulu kodwa izisebenzi ziyingozi. Nansi indaba. Lithi iBhayibheli isivuna ukuvuna kodwa izisebenzi. Awucabange ukuthi izisebenzi iy'ndosa kukhona wena ungesona isisebenzi. Kuthi isivuno sikhulu izisebenzi iy'ndosa kodwa wena ukhona. U-expect ukhona kule nkampani ye-kingdom kaNkulunkulu. U-expect ukuvuna kodwa futhi ukhona isisebenzi. Kodwa kuthi izisebenzi azikho kodwa ukhona wena. Awukuthi makhelwane akushiwo nje wena la. Makhelwane yini osuke wayenza nje ukusebenza nje umsebenzi kaNkulunkulu. Awunawo ngisho imoto nje ekhaya umshanelo-ke nje nakho. Asiyeke le ndaba. Kuthiwa athe ukuba eze kuye amaSamariya. Sesiphumile lapho siyathandaza manje. Sidlulile kule lesathandaza manje. Wayesethi kubafundi bakhe
ukuvuna kukhulu Yeah. kodwa izisebenzi ziyincosana. Yeah. Ngakho-ke nxusani enkosini yokuvuna ukuba ithume izisebenzi ziye ekuvuneni kwayo. Bazalwane uthi uJesu uyisivuno sikhulu. Sishoda ngezisebenzi. Selithi kake sikhuleke enkosini. Enkosini yokuvuna. Ke ithumele. Hayi ukuthi ithumele abantu abasemnyama, ithumele abantu abakhona la ukuthi baye kovuna. Usuke wavuna yini wavunela umbuso kaNkulunkulu. Asikele ukuvuna kwakho ngoba awukwazi ukuyivunela izinto zakho oyifuna enkosini ungakokwenzi ukuvuna uvunela umbuso kaNkulunkulu. Usuke wavuna yini wavunela umbuso kaNkulunkulu. Na lithi Bible nxusana enkosini yokuvuna. Elesilungu lithi Lord of the harvest. Ukuthi ithumele ezinye izisebenzi ziphume ziye kovuna. Usuke wavuna yini? Alasivala amehlo. Namhlanje kuseni bazalwane kuyisonto. Nansi indaba enkulu, indaba kaJesu. Esitshela indaba yokuvuna. Ukuthi sibizelwe ekutheni sivune. Inkinga yokuvuna, uvuna kahle, uvune kalula uma unoJesu. Uvune kahle, uvune kalula uma unoJesu. Kunezinto zakho ezibanjwe isitha engasoze zakhululwa isitha nakanye until uthola uJesu aqaqele zonke lezo zinto ukwazi ukuvuna izinto zakho. When I will be sure mawufike ezulwini ukuthola ukuthi kanti njengoba uneyinkinga ezingaka, inkinga zakho kade zaphela. Kwakusele nje ukuthi wamukele uJesu abe yinkosi nomsindisi empilo yakho ukuze inkinga zishabalala. Inkinga zakho zaphelela esiphambanweni. Kodwa kubiza ukuthi wena uyamthatha yini lo Jesu. Othi mawamukele yena, othi noma ngabe uyaphuza, haleluya, amanzi nalomthombo uye awusophinde wome naphakade. Nangu uJesu emini ngimletha kuwe sithathele. Awukhona la uthi mfundisi lo Jesu okhuluma ngaye ngiyamdinga. Ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona. Mawuthi mfundisi ngiyakuzwa ukhuluma ngalo Jesu, ngiyamdinga lo Jesu. Phakamise isandla sakho ngithandaze kayi nawe. Ngiyabonga siswami, ngiyabonga lapho ngiyakunasa sakho. Phakamise isandla sakho ngasakho. Mawubona ukuthi ngiyamdinga lo Jesu, phakamise isandla sakho, phakamise isandla sakho. Phakamise ngasakho, ngasakho, ngasakho. Cela niphakamise isandla sakho, niphakamele ngeenyawo egameni likaJesu. Nize la ngikhuleke kanye nani. Eniphakamise isandla senu ngiyacela quickly nize la ngaphambili. Ngikhuleke kanye nani egameni likaJesu. Wozani, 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 wozani. Asa, woza. Nangu uJesu sithathele. Nangu uJesu sithathele. Iba ngaphakathi esifeni yaso. Oh, nangu uJesu.